Ngizomthatha. Oh yeah, ngimfuna esigcawini. Ngizomthatha udale. Uyangibona lona wamanje. Say, ngizomthatha. Uyangibona lona wamanje. Sengizomthatha. Ngizomthatha udale. Uyangibona lona wamanje. Say, ngizomthatha. Uyangibona lona wamanje. Sengizomthatha. Ngizomthatha udale. Sengizomthatha. Ngizomthatha. Sengizomthatha. Sengizomshiyela abantu. Ngizomthatha udale. Sengizomthatha. Sengizomthatha. Sengizomshiyela abantu. Sengizomthatha. Sengizomthatha. Sengizomshiyela abantu. Awu, thathile, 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 sengiyakuthatha. Ngithi sengiyakuthatha. Awu, sengiyakuthatha. Awu, thathile, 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 sengiyakuthatha. Ngithi sengiyakuthatha. Ngiyakuthatha. Oh, thathile, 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 sengiyakuthatha. Sengiyakuthatha. Hayi, igama nguThabo kaSibona. Ngumkhongi wensizwa kwamakwapa lesihlangene ngayo la ekhaya. Iganwa uMamlotshwa uMakhaba wabeNewcastle. Sibuya khona nje kumanje. Sihamba ubusuku bonke sihambile siyomlanda. Lube luhle kakhulu uhambo lwethu, asibonanga okungasiphazamisa. Sibonga nje umsa nothando lonyazi lwezulu, ngoba sibona ukuthi uyena wenza ukuthi yonke izihlangane njengoba ihlangene. Siyabonga ukuthi uhambo lube luhle, kanti nomsebenzi wabantwana bazamile ukuthi bayigcine bayenze konke ngendlela efanele. Siyakubonga kakhulu lokho kubo, ukuziphatha nokubekezela kwabo, nokuthi benze into yabo izifike la ifike khona namhlanje. Ngijabule kakhulu nje ngumkhongi ngamakwakwa, ngoba akukho la sike saphazamiseka khona. Kube kuyagejinywa, kuhlalwa iy'dawu noma kwenziwayo into, abantwana ibe nokuthula okuyisimanga. Engithemba ukuthi uShembe uyosilekelela ukuthi la bantwana bakhe ngokuthula, ngokuthobelana, ngokubambisana, nokuthandana, nokubekezelelana, ngoba akukho okunye okwakhayo ngaphandle kwalokho. Ngijabule kakhulu nje impela ukuthi ehambe, ngijabulela kakhulu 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 nomakoti. Ngiyathokoza ekugcineni kosuku uze wafika la ekhaya. Siyabonga. Igama lami nguVictor Khaba. Sisuka eNewcastle. Sizoganisa undodakazi ozalwa umfowethu, kodwa umfowethu ongasekho. Usho ukuthi umelelwe yimi kuleso sikhundla. Ngohambo sambe kahle, sifike kahle, basemukela kahle kuleli khaya lakaMkwankwa. Kuze nje esingathi sikhala ngako, sibheke nje inhlelo ukuthi ziqhubeke kahle lonke usuku, ngoba kuselude. Ngacabanga nje iloko okuhle engisengikubonile. Enkunye engikufisayo, ngifisa ukuthi indodakazi yami iphathane kahle nomkhwenyana njengoba naye asiphathe kahle, ukhombisile ukuthi ungumnumzane oza kumela ukuba nomdodakazi. Sibonga kakhulu, siyethemba ukuthi konke kuyawuhamba kahle. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela, igama lami nguMusa wenkosi ngwakaKhaba. Futhi namhlanje njengoba sila, sisuka le eNewcastle, size la eMpumalanga eNkomazi, silethe udadewethu okuwumagcina wakwethu, sizomshadisa lapha kwaMakwakwa. Kunye ke sikufisayo, sifisa sengazathi ekushadeni kwakhe yonke into ingahamba kahle, awukhulise umuzi wakwaMakwakwa. Sifisa nokuthi yena nomkhwenyane baphathane kahle kakhulu, bathole abantwana futhi nabo baphinde babazalele abazukulu. Sifisa okuhle kodwa okumhlophe, sengathi kungakhanya, niphathane kahle, nithandane. NoMakwakwa sifisa ukumkhumbuza ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kahle, uyatotoswa, alitotose imama lakhe. Siyabonga. Igama lami usisi kaNtombomncane omdala. Namhlanje la silethe umthumbu wakithi Magcini, silethe la kwaMakwakwa. Ya, azo. Engimfisela kona kudadewethu ukuthi inhlalo enhle, ngoba akubalulekile ukuthi uma uganile uthole inhlalo enhle, uthole ukufudumala, ungathi uma ufuna ukhumbule ekhaya. Ngifisela nje ukuthi kodwa nokuthi-ke ayiphathe nje kahle njengoba beyiphatha kahle ekhaya, aqhubeke namanje futhi aphinde ayiphathe kahle, asenzele nje igama elihle kaMakwakwa. Ngiyabonga. Sasha.